uLisakhanya Mkhize wayengumqemane wengane nomdlandla, wanyamalala iminyaka emibili nje vo. Isidumbu sakhe satholakala ethuneni engashonile kude buduze nakubo. Unina wakhe uNonto uthi amaphoyisa awalicoshanga uLibofuzo uma efika endaweni yesigameko. Kwatholakala ingane yami ngoSeptember. Isitholakale ishonile khona ngale kumgwaqo mhlawumbe indawo awupheli 30 minutes umoya khona. Yatholakala ingane yami, afika amaphoyisa ezothatha ama-remainings, angashutha, aphinda ashiya ezinye izinto futhi athathe iy'ngubo zengane zaye kwakuyizona iPampers ami igqokile. Athathe iy'ngubo zengane ayinika ugogo bami, mina ngangingekho mhla kutholakala ingane. Azoyinika ugogo bami bayitapa ngezandla bangena nazo la ekhaya. Mase ngithi ngiyabuyela ngakusasa sengikhona mhlawumbe ekuseni around 8 ngiyafika lapha gcwele umathambo phansi, into zengane isele kuyimazi wafonela futhi ibuye. Uthi-ke nokubambezeleka kokubuya kwemiphumela yoLibofuzo kungenxa yendlela amaphoyisa alisingatha ngayo lolu daba. Kungiphatha kabi, into engibona nje amaphoyisa angathini athanda ukugqugqumezela umsebenzini wawo kakhulu. Hayi ukuthi akusetshenzwa nangakhona ngale lebhu ngoba bengixhumana nephoyisa mina linganginike anse eqondile yabo. Lishonele mhlambe lithi selivini angikho ngiyagula, libike uma selibuyile futhi lithi hayi angikho emsebenzini ngizobuya ngasikhathi mase ngisino sikhathi angisekho, alikaze kubuye mina neanswer nje eyiyona straight. Lo mndeni wakwaMkhize ungomunye weminye eminingi esalinde imiphumela yoLibofuzo eduve esikhungweni sikazwelonke sokuhlonzwa koLibofuzo. Unoxolo ukhala ngokuthi-ke ukungakwazi ukubeka ithambo lomntwana wakhe ngesizotha kufana nesilonda esilokhu sibhibhe njalo. Akufunayo nje ukwazi ukumbeka endaweni yakhe yokugcina. Ezindabeni zethu ku-Channel 163 olethelwa yiNewsroom Africa, nginguNtando Mnyandu kwaMagwaza eNkandla, eNyakatho nesifundazwe kwaZulu Natal.